Umpungushe okhaliphile uyabaphica. Le ndaba ibhalwe nguMduntuli. Izithombe zaleli bhuku zidwetshwe nguNahida Ismail. Lihlelwe nguSamantha Rice. Leli ibhuku elitholakala ku-bookdash.org. Umpungushe okhaliphile wayengumpungushe eyiqili. Wayethengisa amakhabe amakhulu amasha. Amakhabe athengisayo lapha! Imali oyibizayo iningi kakhulu, kwasho uGwajo noGwajo. Ufuna imali eningi kakhulu, kusho uMadlula Ndlulamithi. Umpungushe okhaliphile wayenesi elihlakaniphile. Wahliphula ikhabe elikhulu, wakhipha ubuthumbu, wabumimilita. Nande. Emva kwalokho wayeseligcwalisa ngamanzi. Wayesethatha inalithi nokotini, wayesethunga ehlanganisa ikhabe futhi. Wathengisa amakhabe akhe ngenani eliphansi. Izilwane eziningi zazithenga kumpungushe okhaliphile. Leli khabe linamanzi kuphela ngaphakathi, kukhononda uSinkawunkawunkawu. Kuhle phela uthole lokho okukhokheleyo, kusho umpungushe okhaliphile. Kufanele umpungushe okhaliphile simfundise isifundo, kusho uSidlovandlovu. Izilwane zahlangana ndawonye zaqhamuka nesu elithile. Nginesi mina, kusho uKhovula Sikhova. Zathatha ikhabe lingenalutho, zafaka umpungushe okhaliphile phakathi, zaze zidlala umdlalo webholo likanobhutshuzwayo ngalo. Umpungushe okhaliphile wayesehlaselwa isiyezi. Wasifunda isifundo sakhe, akaphindanga waganga ngabanye futhi.